sebazalwana ukuthi ukukhohlwa usithuke kimi. Umuntu wasengicula ngithi ngizokhulekela ezinye izingane. Angene ezwini, njalo ezwini kahle kahle. So ngiyacela ke manje ningikhumbuze masiqeda ngezwi izingane kusukela ku 6 years kuya ku 14 noma ngi-15 abafuna izingane zikhulekelwe hayi ngoba ziyabusiswa sebezingane ezibona abantwana beze phambili bashisa uRoma 10:9 bakhulekele angizobabeka izandla ngoba ngicabanga ukuthi baningi bese beyakhululeka ngoba ngeke siqale sengisekuyini ngene konzweni manje ukubuka kabi ngokukhohlwa kodwa ngiyabonga uNkulunkulu yangikhumbuza sengicela ukukhunjuzwa yininaki ngikhumbuzeni-ke bazalwane kungasali lokho naye lobela-ke omdala befuna ukukhulekela usongena kuzo lezo ngane noma-ke asiwenza ahlukane amaqembu abe mathathu mhlawumbe khona abanye abafuna ukukhulekela kusho ukuthi-ke abadala ngizobabiza emva kwalezo ngane-ke besiyimise kanjalo le nto asivuleke izwi lenkosi ngokukaLuka chapter 24 verse 5 kuya ku-8 verse 5 kuya ku-8 Luka chapter 24 verse 5 kuya ku verse 8 ngicela ninikeze ubaba ubhinqe i-microphone asikhulekele akhulekele izwi phakamisa isandla baba abakwazi abantu Baba uNkulunkulu sezulwini olesiyolungileyo sibona ngosomusa wakho Nkosi osenzela wona siyakudumisa Baba usezulwini nasekuseni Nkosi Jesu siyacela ukuba wehle Nkosi ngomangaliso wakho ubusise Nkosi lenkonzo ubusise Nkosi umntwana wakho ukuthi uzisipha Nkosi izwi uNkulunkulu oyingcwele vula Nkosi inhliziyo zethu uba sikwazi ukulungela Nkosi izwi lakho siyacela malisio lokweyo uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi amen. Luka chapter 24 verse 5 kuya ku verse 8 isihloko sale nkonzo nifunelani ophilayo kwabafileyo na isihloko sephasika lonke sithi yayingenasimo nabuhle ukuba siyibuke sisaqhubeka lapho verse 5 besesaba bekhothamela phansi ngobuso athi kubo nifunelani ophilayo kwabafileyo na ngakho lapha ke kuvukile khumbulani ukukhuluma kwakhe kini sesegalile ethi indodana yomuntu imele ukukhashelwe ezandleni zabantu abayizoni bethelwe ivuke ngosuku lwesithathu bawakhumbula-ke amazwi akhe sidina khona lapho namhlanje-ke sigubha usuku lokuvuka kwenkosi yethu uJesu Kristu usuku lokuqala lweviki noma kungasawundi kahle sesajwayele ukuthi usuku lokuqala ngoba suke sisebenza umsombuluko ngesonto sokhonza uNkulunkulu ngenxa yesikhathi ngizonichazela ukuthi kwaqalaphi kanjani ukuthi kukhonzwe ngesonto kungakhonzwa ngesabatha kwakukhonzwa ngesabatha usuku lwangomgqibelo usuku luka-7 lapho uNkulunkulu wenza zonke izinto wayeseyaphumula kodwa-ke kuzothatha isikhathi angizongena lapho ngakho-ke sithola ukuthi besesaba bekhothamela phansi ngobuso kunamadoda abawaficayo ethuneni abuza umbuzo athi nifunelani ophilayo kwabafileyo na ngaleso sikhathi lo mbuzo uqondaniswe kobani ngicabanga ukuthi kuhle siwuphendule lo mbuzo ukuthi wawuqondaniswe kobani ngoba namhlanje uqondene nathi kodwa ukuze si-understande kufanele sibazi laba bantu sizifanise nabo sibone ukuthi siyafana nabo ngoba uzozuthatha umbuzo uphushele kwabanye abantu lapho ukhuluma nawo bathathu abantu ababekhona la lo mbuzo obheke kubona
Mawufunda uMarko chapter 16 verse 1 uthi sedlulile isabatha Maria Magdalena Maria unina kaJakobe noSalome bathenga amakha ukuba beze bamgcoba. Verse 2 ekuseni kakhulu ngosuku lokuqala lweviki beze ethuneni ekuphumeni kwelanga. So amakhosikazi amathathu abuzwa lo mbuzo. Awobani lamakhosikazi? Nami namhlanje bekuthiwa ngiyathulwa ukuthi ngubani. Nama-ke ngimthulele lamakhosikazi. Wamanje khona uMaria Magdalena basho njalo gogo Magdalena. Khona uMaria Magdalena noMaria unina kaJakobe noSalome. Obani kanti abantu? uMaria Magdalena siyamthola kuLuka chapter 8 verse 2. Kuthiwa kwakuphume kuye amadimoni ayisikhombisa eyisisebenzi ehamba nenkosi uJesu. Ngesingisi supporting his ministry. Wayekhona esiphambanweni. Wayekhona ekuseni emva kwesabatha kuyodotshwa umzimba wenkosi uJesu uMaria Magdalena. So ke uma ufunda ukuthi wakhishwa amadimoni awu7 kuye, uyabona ukuthi owesifazane wayethwele kahle. Ngenxa yento eyenzeka kuye uyatholakala esiphambanweni wayekhona. Kusho ukuthi akazange ahlukane noJesu. Uyatholakala futhi ngosuku lokuqala lweviki ewumunye wabesifazane abathathu beyogcoba umzimba kaJesu. Ake sibuke lo munye uMaria ke manje. Okuthiwa uMaria unina kaJakobe. Namazi uJakobe. Umuphi uJakobe okhulunywa ngaye? Lo wabhala incwadi ekaJakobe lapha eBhayibhelini elandela amaHebheru. uJakobe ngolimi ke lwabafundayo angazi ukuthatha ngoba ngibona kuthiwa is the first bishop eJerusalem owayephethe ibandla eJerusalem umbishop. Lo Jakobe lo asiyezwini izomchaziswa uMaria unina kaJakobe. Marko chapter 6 verse 3 lo akusiyumbazi indodana kaMaria nomfowabo uJakobe noJose noJuda noSimoni nawo dadewabo abakho yini lapha kithi base beqhubeka ngaye. Lawo discuss uJesu abantu bendawo wazi wathi uJesu ngokuqhubeka lapho wathi umprofeti akabe umprofeti endaweni yakubo. Ngoba bathi makuthiwa indodana kaNkulunkulu lo bathi nidlala ngathi ke. Akusiyo indodana yombazi lo. Angithi siyamazi uMaria unini. Siyabazi abafowabo uJakobe, uJose, uJuda noSimoni. Lo Juda ubhala incwadi kaJuda umfowabo kaJesu. So uJesu wayenabo bafowabo abawu4. Kodwa ke siyamazi uJesu ukuthi akazalwanga ngentando yendoda. So kusho ukuthi ke ngesilungu kuthiwa ma half brothers. Ngibona abazali uJoseph noMaria ngqo. uJesu siyazi ukuthi amandla kaMoya oNgcwele angamela uMaria. uJesu wayeseyahlala. So ke uma kuthiwa kuMaria unina kaJakobe kusho uMaria unina kaJesu. Bahlonipha ukuthi bangalokho bethu unina kaJesu kusugxeka kakhulu ngiyambeke lo mama. Unina kaJesu. So kusho ke umfowabo kunina kaJakobe. Kwasetshenziswa lokho kwathiwa kangabi unina kaJesu. uJakobe ke eyinkosana ekuzalweni uJoseph noMaria ngoba uJesu uyinzalo yowesifazane. Yakhumbula uNkulunkulu uGenesis chapter 3 ejezisa eqalekisa inyoka ethi uhamba ngesisu udluthu lomhlabathi uyolimaza isithende senzalo yowesifazane yona yothoboza ikhanda lakho. Yazi ukuthi uNkulunkulu ayikhuluma ngoJesu lapho abaningi abakwazi lokho. Uyedwa umuntu oyinzalo yowesifazane
uyedwa umuntu emhlabeni wonke jikelele owafika emhlabeni ngaphandle kwendoda. So uma iBhayibheli lithi inzalo yowesifazane uyilimaza isithembu, yona uyothokoza ikhanda lakho uNkulunkulu wayesekhuluma ngesiphambano. USathane walimaza uJesu isithembu, wamlimaza into engayindawo, ngoba wamshaya wamfaka ameva umenza yonke into omlalisi, kodwa yena wakunqoba ukufa noSathane wavuka. Uthi inzalo yowesifazane uthokoza ikhanda lakho. Prophecy lesithola Genesis 3 ekhuluma ngeNkosi uJesu ivuka kwabafileyo. Sesiyamazi uMariya kaJakobe manje angithi. Asimazi-ke noSalome. Ubani uSalome? Mawufunda uMateyu 27 verse 56. Sithola ukuthi kwakukhona lapha abesifazane abaningi bebukela bekude ababemlandele uJesu bevela eGalile bemkhonza. Phakathi kwabo kwakukhona uMariya Magdalena, engathanda ukuthi Magdalena, unina kaJakobe noJose. Yabona-ke la sethi umanina kaMariya noJose seyabala nomfowabo uJakobe. Bese kuthiwa nonina wamadodana kaZebedewu. uSalome-ke loyo unina wamadodana kaZebedewu. Sisakhula-ke thina sifunda kwakuthiwa yingane, sasifunda iBibs. Ngokunombuzo uyi-trick enganeni. Kuthiwa ubani uyise wamadodana kaZebedewu? Uyolimayika. Uyise wamadodana kaZebedewu. UZebedewu. So-ke la kuthiwa-ke nonina wamadodana kaZebedewu. Kufuneka sithi umazi-ke ngoba asimazi mhlawumbe yamazi mina thina simazi. Unina-ke wamadodana kaZebedewu akafani nabanye omama la namhlanje, wayenganqeni ukuqonda uJesu. Hayi, wayenganqeni ukukhuluma noJesu. Hayi, amqonda into mayeyifuna wayeyifuna. Kodwa thina into masiyifuna siya kumfundisi, asifuna uguqa sikhuleke samsaba uJesu. Wayengenqeni ukukhulumela amadodana akhe. Ungikhumbuza uJobe lapha ku chapter 1 ukuthi ngaso sonke isikhathi uma amadodakazi ayenza idili, uJobe wayebahlabela bathelela intethelelo uNkulunkulu athi mhlawumbe ingane zamzolile. Sithola lokho la kunina wamadodana kaZebedewu, wayewakhulumela kuJesu. Ngelinye ilanga kuMateyu chapter 20 verse 20 ka 23 uthi khona kwafika kuye unina wamadodana kaZebedewu kanye namadodana akhe, wakhuleka wacela into kuJesu. Yena wathi ufunani naye? Wathi kuye yisho ukuba la madodana amabili ahlale enye ngakwesokunene sakho enye ngakwesokhohlo sakho. Yabona umama wayethanda ingane zakhe, ubacelela into enzima kabi. Jesu yaphendula uthi anikwaze nicela, ningasiphuza yini isitshe engizosiphuza na? Bathi kuye singakwenza. Should understand ukukhuluma ngofesiphambano ngoba befunani hlala ngakwesokunene nakwesokhohlo. Kahle hle kufuna abani? Unina, akufuni bona. Wagcina nini ukukhulumela ingane zakho kuNkulunkulu? Uzicelela into enhle. Lo mama lo bekufanele umfuze. Noma ngaba uyucela ingane zakho ihlale ngapha nangapha ngoba ngeke ukuthola. Kodwa sikhulekele lezi ingane zakho ezidlala ama-drugs. Sikhulekele lezi ingane zakho ezidlala utshwala, ezidlala amantombazana, zingama-blesser, abakunika imali, kodwa khona izingane ezidla imali yakho. Usokweyikhulekela nje. Uzila ukudla 40 days, uzilela ingane zakho, ungadli, ukhala kuNkulunkulu imini nobusuku. Ufuze lo mama uthola uSalome. Uthi kuJesu, anikwaze nicelane, ngasiphuza yini isitshe engizakusiphuza na? Bathi kuye singakwenza. Wathi kubo yebo, niza kusiphuza isitsha sami, kepha ukuhlala ngakwesokunene sami nangakwesokhohlo sami akusikho kwami ukuphana ngakho, kodwa kungokwalaba abakulungisele ubaba. Angamthanda uJesu noma sebemphakamisa njalo wayethi ubaba.
njalo wayethubala. Thina befundisi ke kufikela siziphakamisa khona. Kube nzima nje ukuthi uthi amandla kaNkulunkulu ukuthi kube nje. Umusa kaNkulunkulu kube nje. Uthatha icredit, hayi mina ngikwenzile. Wenzeni wena? Wenzeni wena? Sihlulo uJesu indodana kaNkulunkulu. Uthi akusikhona okwami ukuphana ngokuhlala ngapha. Ngikhumbula indaba yomfundisi othizeni waseMaritzburg. Laba baseMaritzburg bayamazi. Ngoba ngithina kwafika kungamanyuzi ukuthi kunomfundisi okhokhisa abantu imali. Akhokhisa abantu akade sezulwini. Uzohlala eduze kaJesu. Abafuna ukuhlala eduze kwakhe. Abasithenga ihlalo 10,000 ihlalo. Abazothi ukuqhela 5,000. Kuthiwa wayiqeda imali yabantu. Angazi ukuthi abantu baphuphethekiswa yini, kodwa phela lamadimoni umfundisi ohambile wayothwala uya namadimoni avala abantu amehlo. Ukuthi ungaze ukuthenga ukuhlala ezulwini njenganana sengabe ngithi uzani bafethu thengani ihlalo nivume nani ngiyazi hayi angiyazi ukuthi ukuthi vele balonelelo bande lakugcwele imoya. Ngeke nithi nomoya kaNkulunkulu umkhohlise umuntu onamadimoni. Nithenga ihlalo zokuhlala ezulwini 10,000. uJesu uqobo lwakhe ethi akusikhona okwakhe ukwabela abantu ihlalo, kodwa khona umuntu osemhlabeni odayisa ihlalo zasezulwini sesediyamu kanti. Hayi nangazi leyo. Nasimbongela uNkulunkulu bazalwane ngokusithatha asibeke evangelini eliphilayo. Ngoba abanye bangakholwa kangcono kunathi uma bengambulelwa lemfihlakalo evangelini eliphilayo. Mhlambe mina ngiyadlala, mhlambe wena uyadlala. Kodwa khona bebengamkhonza kangcono uNkulunkulu, ake simkhonzeni ngesingamkhonza ngakho. Uzinikele nje kuNkulunkulu wena wonke, umbone kusampulele kwenzeka izinto. Uma ke ubabukusisa labo mama sengibakhazile, kuyamangalisa ukuthi kubuzwe bona nifunelani ophilayo kwabafileyo na. Leli sibonisana, isibonisa ukuthi noma uNkulunkulu angakwenzela imanga engakanani, hlala uqoshile ngoba imanga akakwenzele zona ngeke sikuvimbe ukuthi uJesu umfune kwabafileyo. Mawuqala leli verse engilifundile, uverse 5. Uthi besesaba bekhothamela phansi ngobuso. Iqala laphinda ukufuna umuntu ophilayo kwabafileyo. Sike sayithinta mhlambe ngolesihlanu ukuthi mawuye enyangeni ungena kule ndlu yakhona uthi ungena ubuqale ngani ngokukhothama. Nabo bakhothama. Yikho sebehlangabezana nombuzo nifunelani ophilayo kwabafileyo na. Baningi phakathi kwethu bayamfuna ophilayo kwabafileyo ngendlela eziningi ezihlukeneyo. Umqala ikhanda likuphatha lithi nke. Yini uqala ukukhumbulayo? Ukhumbula uJesu Kristu UYINKOSI noma ukhumbula ama-district? Ufunelani ophilayo kwabafileyo na? Ngelinye ilanga mhlawumbe uqala umsebenzi kaNkulunkulu khona umdumiso esasinaye la wayesephathwa kuthiwa yintendo le ibhande, waphathwa yibhande. Ayike useyafika-ke kimi uthi ucela ukukhuleka, useyambula into engambuzanga. Hayi manje ngivuke ngayo eklinikhi, sengibuye eklinikhi ngizocela umkhuleko. Ngathi mina yini enkulu umkhuleko neklinikhi? Usuqala eklinikhi uzogcina ngoJesu, uqala eklinikhi uzogcina ngomkhuleko. Bekufanele uqale ngomkhuleko bese ungayi eklinikhi, unika uJesu ithuba. Uzobonga abantu manje usubuye eklinikhi udla amaphilisi, uzobonga uJesu mawusinda manje uzobonga abantu. Nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Yabona ukuthi amfuna ophilayo kwabafileyo. uMaria Magdalene kwakhishwa amadimoni awu-7
uthi uJesu umoya kube phuma kumuntu uhamba ingalo ufuna ukuphumula engakutholi athi ngizobuyela la ngaphuma khona afika endlini sothi singenalutho makuthiwa inalutho usuke engekho umoya ongcwele ahamba ayolanda amanye amadimoni awu-7 amabi kunayo njengoba yena wakhishwa 7 kusho ukuthi kube sekuzobuyela amadimoni awu-8 phezu kwakho konke okungakakwenzela uJesu unesibindi sokuyomfuna uJesu kwabafileyo. Wena mhlawumbe okhishwa ngayonke le nqoba kaDimoni utakulile nje ezokweni. Qaphela-ke lithi izwi lenkosi loyothi uma kaqaphela ukuthi angawi. Ngoba umuntu owenze lokukhulu kangaka still adlula ufuna uJesu kwabafileyo wena-ke ongenzelwa ngokukhulu kangaka kulula kangakanani kaXhosa. Qapheleni izigulameni. uMaria unina kaJakobe wahlala indodana kaNkulunkulu esiswini sakhe 9 months full kodwa unesibindi sokuyofuna uJesu kwabafileyo. Singobani ke thina? Singobani thina? Ngakudinga ukukhuleka uhlale uNkulunkulu uzila ukudla noma ikangaki mawuthola ithuba ngoba uSathane uyahamba ngebhuku esebhodlayo ufuna uzokubuyela uthi izwi lenkosi ihlalane liqinile ekukholweni. Nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Umama wesithathu onesibindi sokufuna noma yini uJesu kodwa namhlanje udidekile uyomfuna kwabafile. Uma umuntu othandaza noma yini noJesu amphendule kuke kufika isikhathi sokumfuna kwabafile, thina-ke sike sithandazanga siphendule singobani. Yikho ngithe ngifuna ukukhuluma ngalabo mama ukuze ukwazi ukufitha impilo yakho ukubona bese ubone ukuthi udinga kangakanani ukukholwa. Khuleka uNkulunkulu akuphe ukukholwa ngoba sihamba ngokukholwa sihambe ngokubona. Ngoba kancane nje ungabhekile uzobe usumfuna kuphi kwabafile kanti uvukile akekho la. Ingane yakho ingakuphambula uzithola usumfuna kwabafile. Usukhuluma amagama ozoyisola ukuthi wakhulumile enganeni yakho. Yomunye umama wabhiza ingane yakhe ngenja. Ngathi mina uphinde futhi waphila. Ngathi uyazizwa kahle ukuthi uthini? Anuzibiza wena ngenja nje. Umuntu uyayizala nini? Akayizala. Yini nje ezala inja. Mawubiza ingane yakho ngenja, uzibize wena ngenja. Ngoba izalo wena. Lozithola ukhuluma amagama ongafuni ukwakhuluma usuyisola. Ingane yakho isihamba eceleni kwey'cathulo zayo wayiqalekisa. Ngoba wawusufuna ophilayo kwabafileyo. Musumfuna ophilayo kwabafileyo uvukile. Athi amadoda akekho la. Athi khumbulani ngoba abantu bayakhohlwa abafuna ukukhumbula. Laba besifazane abenze lokukhulu kangaka kodwa benze njani? Bamfuna kwabafileyo. Yamangalisa ukuthi emva kokuhamba noJesu yonke leminyaka, for that matter uMaria unina kaJakobe, uJesu azabe naleminyaka ehamba naye kodwa usawumfuna kwabafileyo. Yini lengake emphazamisile? Wakwenza isimanga lo Maria emshadweni waseKhana. Bayakuye bayomtshela ukuthi utshwala kuphelile, iwayini liphelile. Ngiyaqondisa ukuthi utshwala izinto embili engafani. Iwayini liphelile. Wathi anokwenza konke amtshela khona. Udidwa yini namhlanje? Angakwenza akutshelwayo. Bamba ukusho kwakho. Bamba amazwi akho. Wagcina walonde. Ungayenzi into oyitshela uMsibande mayingekho eBhayibhelini. Ungayenzi into oyitshela noma ubani mayingelona izwi likaNkulunkulu. Kodwa libambe izwi likaNkulunkulu.
ngoba uzozithola usumfuna kwabafileyo kanti uvukile akekho la. Bayikhasi iministry kaJesu uma ufunda uLuka chapter 8 verse 1 kuya 3 bayabala labo mama noma ikuphi uJesu lapha eyakhona ehamba nabafundi babo laba besifazane babekhona. Akuthazwa ukuthi babenzani kodwa kuthiwa babehamba naye kushumayela. Okungukuthi kusakenzeka ukuthi babesukuma abafakazi enkonzweni, kusakenzeka ukuthi babe washiwashing abafundi nekaJesu, kungenzeka ukuthi babe baphekela. Kodwa yikho into ababeyiswela, uJesu ministry yakhe ayizange iphumelele without women. So umuntu wesifazane usemqoka emsebenzini kaNkulunkulu. Ngidabuke ngizwa laba abaflow understand izwi lenkosi bethi umuntu wesifazane afanele amankonzweni amela amadoda. Yazi ukuthi umuntu wesifazane nendlela asemqoka ngayo kunendoda. Mawufunda lapha kuPetru kuthiwa baphatheni kahle abesifazane nibanika udumo ngoba bayizindlalifa zezulu kanye nani ukuze imkhuleko yenu ingathiwa. Akushiya ukuthi umuntu wesifazane umkhuleko wakhe uyathiwa ngenxa yendoda. Cha, owesifazane ubhodloze nje xabene nendoda. Kodwa wena baba mawuqabene nomngakho umkhuleko wakhe ushala kusilika uyizulu. Ubanikwa semqoka umuntu ovimba umkhuleko nomuntu ongakwazi ukuvimba umkhuleko. Kuthi semqoka umuntu wesifazane. So abasalanga emsebenzini kaNkulunkulu. Kukho konke uJesu ayekwenza bathi bazodideka ngosuku lokudina. Bazomfuna kwabafileyo. Nifunelani ophilayo kwabafileyo na? Umpostoli Paul ukuze lingenzeki iphutha lokumfuna kwabafileyo. Ngoba seKorinte bokuqala chapter 9 verse 27 uthi ngiyawutuba umzimba wami ngiwenza isigqila kuba mina ngishumeza abanye ngingalahlwa mina uqobo. Paul ebhala incwadi eziwu-13 ezwini lenkosi eBhayibhelini etuba umzimba wakhe esaba ukulahlwa. Singobani thina ukuthi singahamba siyesaba ukulahlwa? Singobani ngempela? Ngiyafisa ukubona, ngiyethemba ngobona umqhele kaPaul ukuthi mkhulu kanjani. Akwenzeki umuntu asuke epulpit nomkhothanga uPaul. Mawukhotha uPaul into ayisho kholo umoya kaNkulunkulu edumqhele wakhe ngoba kusashumayela abanye uPaul. Ushumayelele. Kodwa akazange adideke amfuna ophilayo kwabafileyo. Kunalokho wayituba umzimba wakhe. Athi funa ngilahlwe ngaphandle sengishumayeza abantu. Singarelaxini bafowethu la emhlabeni. Siyeza isikhathi sokuphumula ezulwini. Asikho isikhathi sokuphumula ngesetshenziswa. Laba-ke besifazane bafika ethuneni bephethe amakha. Okungukuthi base bekhohliwe ukuthi uJesu wathini. Baphethe amakha ngosuku lwesithathu. Mhlawumbe kube babephethe amakha ngosuku lwesibili ngabe kuya-understandeka. Kodwa manje bahlonipha isabatha ngoNkosi yesabatha. Bafanele babe nethuba lokuya ngosuku lwesabatha bayogcoba umzimba kaJesu babezofitha ukhona. Bahlonipha isabatha bayeke ukuhlonipha inkosi yesabatha. Yikho-ke singahlonipha isabatha thina namhlanje. Sihlonipha inkosi yesabatha. Masihloniphe yona sihloniphile. Siyekukwenza izinto, sidla izinto ezibandayo, asipheli, asenzi lokhu nalokhu ngoba isabatha, kodwa inkosi yesabatha uyihlonipha. Ithi mayithi busukudla isonto asidla. Uzona ngokuphathekayo. Sizolashwa abafowethu silahlele ukudina umthetho. Kanti kufanele sidine lo othi odina izwi lami unophilo phakathi. Bayodina isabatha. Bakhuluma bodwa-ke Mark chapter 16 verse 3 bakhuluma bodwa besifazane bephethe amakha befika ethuneni. Bathi ngubani okusigingela itshe lisuke emnyango wethuna na? Ubani osigingela itshe?
yazi ngiyayithanda lemkhuleko esikhuleka singavalile amehlo. Mina ngibona ngathi yona isheshe iphendule idlula lemkhuleko oguqayo yongena ekamelweni yoguqa yothandaza. Uvele unikeze uNkulunkulu ithuba ukhulume naye, noma uyaphimisela noma ukhuluma ngenhliziyo njengoHana. uHana wabusiswa ngumprofeti ngenxa yokukhuleka ngenhliziyo. Wena angazi ubusiswe ngengane njani, wena uyaziyo. Ngesikhathi bekhuluma bodwa lezwi izulu, bethi ubani ozosigingela itshe na? Mawufunda uMathewu 28 verse 2 lithi bheka kwabakhona ukuzamazama komhlaba okukhulu, ngokuba ingelosi yenkosi yehle ezulwini yeza yaginqa itshe esihlala phezu kwayo. Ngoba bakhulumile labo mama, they were very powerful, badidwa nokumfuna ophilayo kwabafileyo. Ungaba powerful ukhuleke ekhala abantu enkonzweni, ufakaze ekhala abantu enkonzweni, shumayele ekhala abantu, uphenduka abantu enkonzweni. Kodwa uma usamfuna kwabafileyo esephila, usenkingeni. Bathi uma besamangalisa ukuthi itshe bezwenje njani vele kwazamazama umhlaba. Ngoba manje izulu selithuma imessage, selibuyisa impendulo yakho umhlaba yazamazama. Bathe le nyanga yakho le ukhendaba, bebona izinto zakho zikhanya zilunga. Hayi uzamazama umhlaba, bazamazama umakhelwane. Ngamisiyehlile ingelosi yenkosi, ngafika hlala phezu kwenkinga yakho. Ayifika ihlale futhi ithunithi du, uze yenze sure ukuthi le nkinga ayivuki yovala lapho ethuneni. Umkhuleko ophendulwayo. Yahlala phezu kwethu, lithi izwi lenkosi ukubonakala kwayo kwakunjengonyazi, nesambatho sayo sasimhlophe njengongqoqwane. Kepha abalindi bathuthumela ngokwesaba, baba njengabafileyo. Kwakubekwa abalindi kuthiwe bazofika abafundi bamntshontshe khona bezothi uvukile, kuzokhumbula abapristi nababhala abantu abangakholwa ukuthi uthe uzovuka. Hambani nolinda ithuna ngoba siyazi ngeke avuke. Kodwa yathi uma yehla ingelosi yenkosi njengonyazi, ingubo zawo kuthiwa zimhlophe ngathi ungqeqwane, balala balinde ngathi bafile, balengisa abanye bethu la. Kanjani na? Yasikhumbula usemncane, abazali bakho becabanga ukuthi uyingane, benza inkonzo, kanti uyababuka ulalele, wenza sengathi ulele. Nabo-ke benze njalo, benze ngathi bafile, kanti bakubona konke okwenzakalayo. Basuka lapho bahamba bayotshela ababhali nabaFarisi, kwathiwa kumbathani nansi imali, anothi bafile bamntshontsha akavukanga. Ngoba imali impande yakho konke ukuthanda imali impande yakho konke okubi, bayemukela imali kuthiwa namhlanje lokwaduma lo abafundi bamntshontsha ngenxa yemali. Wena ukhokhephi ufuna amalungelo athize, watiza wabribe. Mhlawumbe emsebenzini osebenza kuwo nje wawuthola ngemali, noma utholanga ngemali uthola ngomzimba, ngane zakho zidla upoison ngekholo lakho ufika nalo, uyofuyilanda. Akumangalisi-ke mhlawumbe zikuhlupha, mhlawumbe wayikhulisa ngemali yokwebiwa, mhlawumbe wayikhulisa ngokweba emasimini, uthuma ingane yakho manotshontsha ummbila lapha sipheke silambile zakhulu. Seziyamtshontshela-ke nawe usuyakhala manje. Zehlanga mphimbo munye, uyasazi leso sizulu. Zehlanga mphimbo munye wakwenza kwabanye zingawe namhlanje. Kuthiwa-ke abalindi bathuthumela ngokuyesaba baba njengabafileyo. Osuqhamuka-ke lo mbuzo isihlezi phezu kwethu, ubhekiswe kwabesifazane. Kodwa-ke bengakabuzwa, nabo besaba bekhothamela phansi ngobuso.
balingisa umzalwane ekhokhoba ebusuku enyangeni eyokhothama ngobuso, nabo bakhothama ethuneni engasekho umnikazi wethuba. Yikho-ke lokhu okwenziwa abantu abavula amatshe, ungazi ukuthi ubelimbozelana bese ethi liyovula. Ayithi limbozela abantu abafike balakhe balishiye livulile, bahambe bayolimboza ngeshithi noma ngani, fike umfundisi useyashumayela. Yazi sisazophendula befundisi thina sishumayela ekumbuleni kwamatshe. Ngoba uzokhothama kuleli thuba, akekho la uvukile, yekani ukufuna ophilayo kwabafileyo. Ngakho lapha impendulo ekuvukile zithi ngilo sikhumbulana. Ukukhuluma kwakhe esekini eseGalile, yini indaba bakhohlwa? Yini bakhohlwa amazwi asemqoka kangaka ukuthi ngizovuka ngosuku lwesithathu? Sathi lesisodwa silula, umoya ongcwele babengenayo. Ingozi uba umzalwane ongenamoya ongcwele. Uthi uJohn 14:26, umduduzi umoya ongcwele ubaba ukumthumela egameni lami, uyakunifundisa konke, anikhumbuze konke ngimtshele khona. Abakhumbuli ngoba umoya ongcwele engakafiki. Usafika umoya ongcwele, ukhona emhlabeni. Okwakho ibangcwele, gcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele ukuze ukhumbule ukukhuluma kwakhe. Ungafani nalabo mama, kodwa bakufanele bakhohlwe ngoba umoya ongcwele babengenayo. Ukhohlwa kanjani wena? Ukhohlwa kanjani? Athi omunye, ngisibhekise emkhosini ngakhohlwa, ngafaka isipuni emlonyeni sengikhohlwa ukuthi ngisemkhosini. Vele ngimangala. Ukhohlwa kanjani ngisemkhosini? Ungafika ulamba ungadli insuku ey'ntathu, ngosuku lwesibili ukhohlwa. Ukhohlwa ukuthi ubungadli. Hayi bazalwane, mina ngiyazi le nto. Ngikhohliwe mina, ngadla. Ngiyacela ungikhulekise Nkosi yami uNkulunkulu angixolele. Kaze vele ngicobeke ngiphela amandla. Kaze vele ngiphela amandla. Userious lo muntu ngokukholwa. Ngempela ngabe userious. Angisho ukuthi ngcono kodwa mhlawumbe ngosuku lokuqala. Hawu, mhlawumbe umsebenzi 7 days. Ngikhohliwe ngadla. Hayi. Bazalwane asisudlala ukhona. uNkulunkulu obabekujulela uzokuhlulela. Musuzama ukuzenza ngcono kimi. Khuluma nje iqiniso thange bese ngilambe yakho ngathi mhlawumbe isipune sodwa kuduka. Kodwa ngenza uNkulunkulu seyangisola, ngiyaxolisa. Kumele wayi ukuthi ukhohliwe. Ukhohliwe. Angizwa ngidlalele. Umduduzi kumoya ongcwele uzosifundisa konke abese yasikhumbuza. So awukwazi ukukhohlwa amazwi eNkosi uJesu nomoya ongcwele. Ngoba umoya ongcwele umsebenzi wakhe ukukhumbuza. Wathini uJesu eseseGalile? Zithi lezi ngilo sikhumbulani ukuthi eseseGalile wathi uthi kube 7, indodana yomuntu imelwe ukhashelwe ezandleni zabantu abayizoni bethelwe ivuke ngosuku lwesithathu. How can they forget such an important message? Ukhohlwa kanjani le? Ufelwe. Yazi uma ufelwe kubuhlungu okudlula konke ukuthi ngeke ngiphinde ngisambone usifani bakhe. Angazi noma ngironge. Yebo usefile. Kodwa kubuhlungu ngeke ngiphinde ngimbone. Lo okutshene ngarafu after 3 days uzombona uyakhohlwa. How? After 3 days wafela ubambe ukuthi ayi bafowethu ube konakele kodwa usithembisile 3 days uzombona. Bakho ukuthi uthe uzokhashelwa ezandleni zezoni. Akucace bafowethu, kucace ukuthi into esemqoka la ukuthi uKristu wavuswa kwabafileyo. Njengoba namhlanje sikhupha usuku lwakhe lokuvuka, asiyeke ukumfuna
ukufuna kwabafileyo ngokuvukile. Leli qiniso lokuthi wavuka ligcwele ezweni lonke, iBhayibheli ligcwele lelo qiniso. Nalapha emuva eBhayibhelini elidala kubaprofeti uprofetiwe ngokuvuka kwakhe. Nakuyo Isaiah 63 besibhizi ngayo uprofetiwe ngokuvuka kwakhe. Kodwa ngizothatha amavesi ambalwa mhlawumbe amathathu akhuluma ngokuvuka kwakhe bese siyayivala inkonzo yethu sidlulisela kumnikazi wakhe. Elokuqala Efesu chapter 1 verse 20 ka 23 lithi amandla akhe amakhulu kusho uNkulunkulu. Amandla akhe amakhulu asebenze ngawo kuKristu emvusa kwabafileyo wamhlalisa ngakwesokunene saphezulwini. Amandla kaNkulunkulu amakhulu umoya ongcwele. Ngake nganitshela namhlanje ngizonitshela wangitshela bathi biza amandla amakhulu biza umoya ongcwele. Ngikhulekela umuntu onelegyona engathi mangimvumisa uRoma 10 verse 9 ngocingo ngingamboni baqale ngezwa kukhala inkulu wakhala amakewu wakhala amadala. Hawu mama lona ngisiyakhuleka usevela phumela phandle. Hayi ngiqhubeka kwakhala imbongolo. Hawu ngakhuleka ngabuza ngenhliziyo Nkosi kwenze njani? Bathi haya amadimoni namadimoni amaningi legiyoni ilwane izikiyela lwakhala lonke uhlobo lwelwane. Bathi ngikhulekisa uRoma 10 umyeka ahamba ubhala izono zakhe ngimkhulula umbhala izono zakhe ukuthi ngiqala phakathi eswini ngikhuluma ngomfundisi lomama usaba senkosini. Waye umfundisi ezekimethi nginenkinga babunze bandema ngikhuleka uNkulunkulu akangiphenduli ngima phambi kwebandla ngiyashumayela. Ngathi ukhiye uvuma izono uma izono kule kwakho uzophendula. Masiqede ngikhaya ngikhulekisa uRoma 10 verse 9 awuzakhali ilwane. Ayike ngamyeka ngaqeda kwenzakalani ngiyasondeka mina ngazi ngiyasondeka amajina wabesonteka bebehambisa kwenyoka yangenele izikhali ilwane zonke. Ngathi-ke ngifonele mosuyibhalile izono nangithi uzofona ngakusasa noma ngakusasa lutho. Hawu mayingasafoni umuntu wenzeka isimanga esingaka ngaphuza Nkosi kwenze njani umuntu akasafoni. Ngathi hayi ngilinde ngikhulekisa uRoma 10 verse 9 ngagotshiwa amadimoni uzofona ngilinde usabhala. Hayi ngabonga lenkosini wafona-ke ngithonke week late mayifona wayivuma izono zakhe engingasikhohlwanga ukuze kusizakale wena. Wayephatha isikhwama sikamkhulu wakhe eyinyanga eseyintombazanyana nabo 10, 11, 12. Kunezinto-ke eseyazimithe ethunywe uthi ngelinye ilanga umkhulu wami wathe ngifuna ukufaka ilwane ngifuna ukufaka izindlu. Uthi wangidwebeza kwase kuthi kimi enhlizweni izilwane zangena ngalelo langa. Hayi ngoba akakaza vuma izono. Ngoba inkonzo yokuvuma izono iyona deliverance. Ngakhohlisa umfundisi ekhosana la ngimnikeze deliverance ipengigcwalela elokhu engiphephetha neweqini phansi. Akho deliverance olithola lapho. Hayi deliverance is when you confess your sins. Uzishiye vuma izono zakho uzishiye. That is the deliverance. Sesiqedile bese ngiyakhuleka. Athi sikhuleka uRoma 10 verse 9 hayi saqala zashilwa. Awuzashilwa ngabathe ngegama likaJesu phumani. Azingiphenduli futhi ke ngifuna uqoqa nedimoni. Hayi bangiphendula abantu bayabonga. Thandaze Nkosi ngenze njani manje? Ongikhumbuza le Bhayibheli engiphethe ngangingakakusebenzisi ngaso isikhathi. Ngithathe iBhayibheli lakhe elisha. Uthola iphepha eliyelo phakathi. Ubheke lokho akubhala. Longelana I'm keeping amadimoni busy. Ngegama likaJesu phumani. Ngehla ngenyuka endlini ngithatha iBhayibheli. Nazi ubonzile ngempela lesifiso. Ngaphela siwumoya kufanele ngabe siyangibona ukuthi ngizimohuyu. Hayi sokubonga ngiziyasha. Ngangivula iBhayibheli ngayithola le ngithi ngiyibheka. Awu sazi ukuthi ibani
ukhuluma umuntu emsakazweni efakazi ekhuluma ngamandika amandawo eqothizwe lapha Revelation chapter 16 ingqangqa ezintathu ezaphuma emgodini ingqangqa ezintathu idimoni lamandika amandawo namanono bathi uNkulunkulu ke amagama lamadimoni ahlezi lapha abize ngegama athi ngegama likaJesu amandika amandawo amanono out qala ukukhuluma nami ngoba nami sengikhuluma ngakho angisafayeli bathi asiphuma sindawo ngathi niyaphuma namhlanje ngasho hayibo nasi isikhathi sami Nkosi angifuni ukhipha idimoni mina kuphele 5 minutes ngenze njani manje wathi biza amandla okugcina biza amandla biza umoya ongcwele angawubiza umoya ongcwele athi ngegama leNkosi yethu uJesu Kristu amandla kamoya ongcwele out wathi quiet wakhuluma ngamandla avusa uJesu kwabafileyo ngileli verse Efesu 1 verse 20 othi amandla amakhulu asebenze ngawo ukuvusa uKristu wabafileyo wamhlalisa ngakwesokunene ephezulwini uJesu weze emhlabeni ngomoya ongcwele wahlala kuMariya inkosi yethu uJesu yavuka ethuneni ngomoya ongcwele inkosi yethu uJesu after 40 days siyenyuselwe ezulwini yayingena amaphiko yakhamba yakhushulwa ngomoya ongcwele ngaphandle kamoya ongcwele ikholo elifile dinga umoya kaNkulunkulu ngimtshelile ngalela langa umoya kaNkulunkulu ungena ngendlela ezibili asimkadelela ngisebe selodwa ke ngithe mhlambe ngathathu ngikhuluma ngokuthi amavesi aqinisekisa ukuthi uJesu wavuka lithi ke amandla akamakhulu asebenze ngawo kuKristu emvusa kwabafileyo wamhlalisa ngokwesokunene sakhe ezulwini ngaphezu kwakho konke ukubusa negunya namandla nobukhosi nangaphezu wonke amagama aphathwa kule ndawo ezayo walinika uJesu welokana wabeka konke phansi kweenyawo zakhe wamisa beyinhloko phezu kwakho konke kulibana okuyilona elingumzimba wakhe ukugcwala kwakhe ogcwalisa bonke kubo bonke ivesi lesibili ecacisayo isambulo chapter 1 verse 17 ya 18 uthi umpostoli uJohane lapho ngathi ukumbona uhlobani umuntu ongaboni emehlweni ngoba wayinikezwa amehlo kaMoya ngathi ukumbona ngawa ngasezinyaweni zakhe njengofileyo wayesebeka isandla sakhe sokunene phezu kwami ethi unesaba mina ngokuqala nokugcina nophilayo ngangifile bheka sengophilayo kuze kube phakade ngingokuqala nokugcina ngangifile kodwa sengingophilayo ingunaphakade futhi ngesihluthulelo zokufa neze-Hades ivesi lesithathu lokugcina ekucacisa ngayo Hebrews 7 verse 25 ngakho-ke kunamandla okusindisa ngokupheleleyo abeza kuNkulunkulu ngaye lokhu ephilela njalo ubamele hayi abeza kuNkulunkulu ngaye hayi mina ngikhathali nalabo abantu abakhonza uJehova abafuni ukukhonza uJesu hayi anankinga nabo ngoba yena yethu uJesu indlela neqiniso lokuphila angeke siye kuyise ngaphandle kwakhe uphilela-ke ukubasindisa labo abayabuyise ngaye angeke siye ngaphandle kwakhe ziningi iy'nkolo zikhonza uJehova zikhonza u-Allah bakubiza ngamagama amaningi ahlukene asinayo inkinga yalokho nathi siyamkhonza uJehova kodwa simkhonza ngendodana umzilo omunye ubefakazi bathena akafuni ukukhuleka umntwana ukhuleka kubaba kanti wayilahlekile sikhuleka kumntwana ngingashoka abantwana bakwaZulu nangomunye ejabula ngawo kusaba umntwana ngokusaka nakwaZulu kodwa ungumnyama ngiyambona ehleka kuvezela umhlaba asikhuleki kubantwana bakwaZulu kodwa sikhuleka kumntwana oyindodana kaNkulunkulu nabantwana bakaZulu bakhuleka kuyena ngoba bafuna ukuyaphi ezulwini ngakho-ke kunamandla
okusindisa ngokupheleleyo beza uNkulunkulu ngaye lokhu ephilela njalo kubamele. Nanku kumyalezo athi ngimnikeze wona wokugcina. Isambulo chapter 1 verse 7. Bhekani uyeza namafu namehlo onke ayakumbona nabo abamgwazayo. Nezizwe zonke zomhlaba ziyakulila ngaye. Yebo, amen. Isambulo 16:15. Bhekani ngiyeza njengesela ubusisiwe olindayo alonde izingubo zakhe ukuba angabi ohambaze baze balibone ihlazo lakhe. Bhekani ngiyeza njengesela ubusisiwe olindayo alonde izingubo zakhe ukuba angabi ngohambaze baze balibone ihlazo. Lengubo siyinikiwe ivela kuyena. Ngimkhuleleni bantwana. Lengubo siyinikiwe number 1 kilo wethu. 199 lesikhulelelo 2 lengubo siyinikiwe. Busisiwe kumuntu olindayo ayilonde lengubo ukuba ngabe ngohambaze phambi kaNkulunkulu. Qalani. Someday
Ngizocela ukuthi-ke njengoba ngishilo noma sekunoshintsho-ke kancane ukuthi iy'ngane lezi ake yisukume lezi iy'ngane abazali bethe bafuna zibusiswe zingezi la zime nje